Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela bazalwane ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bangcwele, ngiqeda kukhonjiswa ubungozi esizibeka kukho thina singabazali ngenxa yabantwana bethu, ukuthi kuneyikhali esigcina sihlukana nazo ngenxa yabantwana bethu. So-ke ngizocela bangcwele ukuthi sazi ukuthi simele ukuthi zipheleliswe kithi izikhali. Akungabikho isikhali esizokulahlekela noma ongeze ukusazi empilweni yakho ukuthi sishonephi ngenxa yomntwana. Ngoba isitha siyakwazi ubungozi bakho uma kuthiwa izikhali uyihlome zonke. Ungaphenduki inhlekisa esitheni, mntwana kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi kunesikhali ebesiyingozi kuso isitha, kepha sisekho kuwe leso sikhali ngenxa yomntwana. Siyazi ukuthi encwadini yabase-Efesu chapter 6 sitsheliwe from verse 10 ngeyikhali okumele siyihlome ukuthi simele ukuba neqiniso, sibe nokulunga, sishumayele ivangeli lokuthula. Zonke lezi zikhali zingakulahlekeli. Ukukholwa kwakho akungaxegi ngenxa yomntwana. Kungabibikho la usuthambisa khona noma ungasenzi kahle ngenxa yomntwana. Kungabikho la iqiniso ungasalimeli khona ngenxa yomntwana wakho. Kungabikho la usuwenza khona ukungalungi ngenxa yomntwana. Zigcine unakho ukuthula. Lithi izwi likaNkulunkulu asishumayele ivangeli lokuthula. Ungalahlekelwa ngisho ukuthula emoyeni wakho ngenxa yomntwana. Ngoba uzophenduka inhlekisa esitheni. Insindisa ayihlali kuwe. Kunomhlabelelo othi nabantu bebone sihambise okwakhe. uNkulunkulu engathi engasisiza. Singagcini sisho ngomlomo ukuthi sisindisiwe noma singene emabandleni ensindiso, kanti sesilahlekelwe zimpawu, kanti asisahambi ezinyathelweni zenkosi ngenxa yabantwana bethu. Izwi likaNkulunkulu asiphile ngalo, kube yilona elisikhanyiselayo, kube yilona elisiqondisayo, ukuze singaduki. Nokukhuleka kuyesinye seyikhalo okumele singalahlekelwa yizo ngenxa yabantwana. Inkosi iveza ukuthi siba sengozini kwesinye isikhathi ngenxa yabantwana bethu. Uthi umpostoli uPaul laphana encwadini yesibili yabaseKorinti chapter 10 mawufunda from verse 3 kuya ku-5. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5 uzothola ethi umpostoli uPaul, noma sisenyameni kepha sili ngokwenyama. Yebo siphila enyameni, kodwa izikhali zethu zokulwa akusize ezenyama. Noma ngabe kuthiwa umntwana ukuthukuthelisile, ungalahlekelwa ukuba umntwana kaNkulunkulu ngenxa yomntwana wakho. Engathi uNkulunkulu engasisiza
engathi singanxusa bazalwane ukuthi kungabibikho isikhali esingekho kithi, kungabibikho isikhali esihlukana naso. Uma ngabe ubuka izwi likaNkulunkulu encwadini yamaHubo, uchapter 1 verse 1, liyaseluleka izwi lenkosi uma likhuluma ngokuthi ubusisiwe umuntu ongahambi ngey'luleko zababi. Kusho ukuthi liyasiqaphelisa ukuthi singaceli ngisho ama-advice kubantu abangalungile. Obani abakubonisayo uma ngabe usubhekene nesimo esingakuthokozisi ngabantwana bakho? Ucela kubani ama-advice? Akumele thina sime endleleni yezoni. Inkosi iveze lokho nangumbono. Sitholakala sesimi endleleni yezoni ngenxa yokuthi silahlile iy'khali zethu, ngenxa yabantwana. Sitholakale sesiphakathi kwabantu abakolodayo, abantu abangenakho ukuy'thiba, abantu abangamsabi uNkulunkulu. Sesiphakathi kwabo noma sesifana nabo. Ubumnyama nokukhanya akuhambisani. Asiqapheleni bazalwane, singalahlekelwa izikhali zethu ngenxa yabantwana bethu. Nalowo azinxusele enkosini ukuthi Nkosi ngisize ngiqaphele, ngoba inkosi qeda kuveza lokho bazalwane ukuthi kuyenzeka sihambe kodwa sekukhona isikhali esingekho kithi ngenxa yabantwana bethu, bese thina siphenduka inhlekisa sibe yihlaya esitheni. And inkosi iveze ukuthi-ke sigcina sesiba sengozini thina ngoba lesi sikhali bekufanele sibe kithi, kodwa uthola ukuthi asisekho kuthina leso sikhali. uNkulunkulu asisize ziphelele zonke iy'khali. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.